Baba siyabingelela inkosi yesizwe. Siyabingelela intombi emhlophe inkosazana. Ngibingelela abalaleli beDream TV. Awusiyakuthokozela kakhulu ukuba khona kwenu lapha ekhaya namhlanje kulomsebenzi oyingqophamlando. Kepha udala waqhubeka, kepha namhlanje siubiza ngengqophamlando ngesizathu engizozisho uma sekuhambeni kwenkulumo. Lo okhulumayo ke inkosi uLucky Mqiqelwa Fodo kwisizwe saseNhlangwini eGugwini. Ngidlule eduze kwami makubhekile kubonakala inkosi yala ekhaya futhi inkosi uDlamini, inkosi kayibizwa ngegama. Futhi kube inkosi umntwana ngale uyaqaphela ngithi umntwana angithi inkosi kuphela kubuzalwa endlunkulu. Nathi simakhosi siyayihlonipha indlunkulu kakhulu. Saba nenhlanhla kuba sibe inkosi yasenqaba kucasha iyothatha endlunkulu. Nathi sihlonipheke sibe nabantwana abakhona phakathi kwemndeni wethu njengamadlamini. Masingeneke kuvuthwa indaba manje. Kungani silapha? Kungani nani nilapha? Ngiyathemba nifuna ukuzwa lokho. Babukeli beDream TV. Sihlangene lapha nalentokazi emhlophe nensizwa lapha enhle. Into engeshwa ke aniyiboni nini, ibonwa yimina kuphela. Inkosi yami. Yes, ihleka kahle, uyayibona nje avihleka kamnandi. Okay, masukuyeke ke lokho. Lo mcimbi kumcimbi ovesana uba khona minye kanjalo iba khona. Injongo uba siwakhe njengesizwe. Sahlala phansi somkhandlu weFodo-Tribal Authority. Sabonisana ukuthi kungani ingane singazigonqisi. Savumelana nomkhandlu ngokubanza ukuthi umgonqo kuyinto ebalekile kakhulu enganeni zesifazane ukuthi badlule kulezinga begonqiswa. Sithe masenza umgonqo wenziwa ngamadoda acebile ami kahle enganeni zawo. Akhona lengane zona abazali abangathatha intweni abangawutholi lo mcimbi uba njengentombi esiphethe kahle. Sathi masithathe yonke intombi yesizwe senhlangwini sizoyigonqisa. Nobe iphuma ekhaya elinjani nayo ithi ikhula iyazi ukuthi ngagonqiswa. Njengobaba wesizwe saqeda kanjalo ukuthi masenzele nalabo abangathatha intweni abantwana babe nefuqu nothando lokuyiphatha kahle ukuze bafikele ezingeni ukuthi babe bashadile. Okunye futhi ukuthi sithathe lo mcimbi siwenze lapho kufundiswa khona abantwana njengoba kwegonqisa ukuthi intombi isiphatha kanjani, ilungisela isikhathi esisayo ngoba intombi inozala wesizwe. Uma ke ilokhuza ukhozo okanye imbewu ibolile ayivami ukwenza okulungileyo masokufana mama ekwenze. Lana siyenza imbewu ukuthi le mbewu esizoyitshala kwesikhathi esisayo ize inikeze isivuno esihle. Ingakho ke senza lo msebenzi. Labantwana siyabakhuthaza ukuthi bangazibandakani ocansini bengakafiki esikhathini uba bazibandakanye ocansini. Lengane siyayikhuthaza futhi ukuthi maziye esikoleni. Ekakhulu imfundo iyona uma ubheka ilogo yethu lapha ngaphansi kuthiwa imfundo isikhali. Ingakho silandela lo nhlokomo ukuthi yonke into esiyenza esizweni sikhuthazwe ilogo esayenza njengesizwe
ukuthi imfundo mayihambe phambili ukuze ivulele isizwe esizayo ukuthi sikwazi ukuyimela, ngoba into ayikho into ebalekile njengokuzimela. Uma umuntu sibafundisa lokho, isikolo iyona ehamba phambili lapha. Siyakubona ukuyiphatha kodwa isikole iyona nto ehamba phambili ukuthi ingane maziye esikoleni zingajahi ukuyogana, zihlale mazinyamezele. Isikhathi semfundo iminyaka embalwa nje, ngoba ufundile ke wena ungangibalela bami mingakho iminyaka ukusuka ka-sub A to tertiary apho khona uthola isidanga sakho. Sikhuluma nje lapha eduze kwami lamakhosi ngiyazidla ngawo kuba isizwe senhlangwini namhlanje sakhanyiselwa ingane ezifundile lezi esihola isizwe ngendlela efanelekile ngoba baya esikoleni. Ingakho kunjena namhlanje ngoba baya esikoleni. Esokuthokozela kakhulu ukuthi nawe njengoba befundile masukufake nasesizweni uba mazilandele ekhondweni labo baba basho. Lokho balaleli ngisho ukuthi thina bantu abampisholo silahlekelwa okwethu ngoba singawulungiselanga. Uma ukulungiselele kokunikeza okuhle, namhlanje nje engathi inqophamlando besovaleleswa intombi eseshiya la ibheke emzini ithi izobonga ngoba yaqala ukuqhakaza esizweni sonke, yaqala la. Namhlanje ithi izobonga kwisizwe senhlangwini, ingabongi kimi, ibonga kulamakhosi wonke ngoba konke engikwenzela esikwenzayo sikwenza egameni elilodwa lesizwe sikaFodo inhlangwini kenhle kaNombalele. Hawu wathi sasihle isizwe. Siyabonga. Siyabonga baba kakhulu. Ngiyathemba ukuthi umbukele ekhaya ukuzwile konke abekade edinga ukuzwa. Baba wami, ake simbonge kakhulu uNkulunkulu ngokuthi nje kusukela kuphazamise iCovid anibanga nako ukuthi nithi sesiyayeka ukuyiyeka, kodwa nithe uma sekuvuleleka nathi siyaqhubeka. Kusukela namhlanje baba, yini esingeke silindele nje njengoba ke kwavala iCovid then manje kwavula iwaba khona umcimbi? Ngaba ukuthi ubukhona ngoba ukuthi kunesimo sokuvala isintombi noma kuumcimbi osazoqhubeka eziminyaka ehamba? Ngomnandi lo mbuzo. Lo mbuzo bebe ngisho ukuthi oweminyaka nomnyaka, unyaka nonyaka intombi zasenhlangwini ziyabongwa. Uzoqhubeka kuze kwena phakade ngoba kuyisiko esisiqhatsha ngalo thina njengenhlangwini. Ubuyaqaphela intombi zalapha zehlukile kwezinye izindawo, zifaka isigege, ngisho noba siya kuphi sifaka isigege. Nakho-ke yilokho esikukhulisa ukuthi masikhule zazi bazivelaphi, ngoba uma ungazi ubuvelaphi nalapho uyakhona owazi. Yes, so umcimbi siyathembisa ukuthi yonke iminyaka izoba iqhubeka, kanti inhloso yethu ngoba sibona sibathathu lapha sithe ngithema ngisho lapha sathi besende sifuna lo mcimbi ujikeleze wakhe isizwe esihlangene, ngoba ubukhosi ongenabo abantu besifazana kusibona ubukhosi lo. Baba wazokhuluma kamnandi Nkosi yami, wazokhuluma kamnandi baba. Siyabonga umcimbi ube muhle kangakaya, umcimbi ube impumelelo. Mhlambe baba sengiphetha ubaba kungenzeka ukuthi kunawo amanye amazwi angase nje awadlulise ukubonga, ngaba kubongwa izintombi, ngaba kubongwa noma ngaba nje bekhona ukuze lo mcimbi ube impumelelo kangaka. Ngaba ukuthi mhlambe baba ubonga nje eshwankathela konke obekwenzakala ngalomcimbi. Hawu, ngizoqala kuphi? Ngoba igama lokubonga igama elincane kodwa liqhamuka ukuthi lisuka kuphi. Ngibonga amakhosikazi wami okokuqala. Ngibonga amakhosikazi wami. Ngaphandle kwawo ngaba ngekho kule ndawo. Ukuthi uma kwenza lo msebenzi ayikho ehlala phansi.
ileyo ebamba indawo yayo, leyo ebamba bahlangane bahlale bakhiphe lo msebenzi ololuhlobo. Ngiphinde ngibonge amadlamini bomba lamasuba likhulu. Luwenza umcimbi lijwayele ukwenza kodwa lenze kakhulu kule game. Ngiyawabonga amadlamini ngomsebenzi abawenzayo phakathi kwalesi sizwe engathi bangakhula. Ngibonge nomehlo ngoba labo mama nje bayishilo inkosi mayikhuluma lapha labantu abaholelwa bakhipha imali zabo kodwa bathi ngoba isizwe siyasithanda siyofela khona kulento. Ngiyababonga omama abayinikela ngalolu hlobo. Ngizobonga isizwe ngokubanzi. Uma besingathandi bengeke kube nje. True uthando lwaso ngokuthanda isizwe ubuzwe babo lo msebenzi bawumela ngendlela esimangaliso kakhulu. Induna zithuka zinjalo zithi kodwa ngeke siyeke. Ngithi Makhehle nani bobhuti singiyabonga kakhulu ngokuzenzisiyo kwemisebenzi enwenzela lesi sizwe. Ngizogcibela ke ngabakithi ukuthi nje namhlanje suzimase lo msebenzi siphelele umsebenzi kababa omkhulu lo umsunguli walesi sizwe uFodo iqhawe lamaqhawe. Akukho sizwe sifana lesi esinamakhosi angaka ephuma esendeni elilodwa nomhlaba ongaka ukhombisa uqhawe wasishiyela kona. Ngibonga yena uMagaduzela uMabolo Lempunzi usongolo kabasekosi sabadinyawo mencwa. Siyabonga wasishiyela kona. Sikubonga kakhulu ngoba asingeke singambongi. Siyambonga ubaba wethu omkhulu asenzelele umsebenzi ngalolu hlobo. Yebo. Ay inkosi sizwile ikhuluma ikusho konke kumnandi kangakaya. Enhlizweni yami nginento ethi phambi kokuthi ngivale enhlizweni yami ngiyafisa ukuthi noma bangasho noma umuco wodwa amakhosi kungaba ihubo kungaba iyithakazelo noma umuco wodwa nje nithi ukusizwisa kancanyana. Siyo yazafuna zonke izizwe siyo Ndonyama siyo yazafuna zonke izizwe. Lokho mbukeli wethu besikuphathele wona si3 on TV. Mina ke igama lami ngumela Shazi kaPhali intomeni uzibonga ezimbili khuluma ngophimbo elimtoti sengisho umakoti weWundlu benke ngasho ngathi bekumnandi kakhulu usemnandi namanje ithi ke into ingamnandi iyaphindwa. Baba sebonga kakhulu ukuthi impela ushilo baba ukuthi njengokuba ubuqhubeka nomcumo namhlanje useza nomunye ingakho ngithi into emnandi iyaphindwa. Mina ngimela Shazi kaPhali intomeni uzibonga ezimbili. Bye, see you next time.